singakanani nobekeze Sitazami singakanani nobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo namhlanje ngithi chako ake ngikhulume ngabantu besimame ukuthi hayibo webantu besimame eke ningayithambisi bo kuze phela ngithola nani imali zamabonus musani ukuhlala nithule nje nithambe nilale nithi du ake nenze nani izinto ezizokwenza ukuthi umuntu phela mawunaye naye ajabule azadideka athole sekupha ngisho imali ebekade engazangacabangi ukuthi uzokupha yona phakama nawe wenza izinto ezithize zikhona izinto zomama ezakha uthando kobaba ubaba azizwesha ngangazi ukuthi kwenzekile sinazi izinto zabantu besimame la ekhaya kodwa noma ngingeke ngizishawothe angithandi ukuthi ngizishawothe ngifuna ukuthi yena umuntu makukhona akufunayo kwabantu besimame engumuntu wesimame naye akafona khulume lokho Mseleku uthakho Mseleku mina ngifuna ukuthi nokuthi ngoba nami ngeke ngishawothe zonke izinto ezenziwa abantu besifazane okusho ukuthi lapho sengiyabahleka abantu besifazane yibona kumele bafonele ugogo Mseleku babuza ukuthi gogo Mseleku kodwa ngakuthola othize na ngithi mina hayi ungakuthola afike umuntu alanda into yakhe noma asho ngimposela into yakhe athatha into yakhe ahamba wayenza ngendlela engisho ngayo kulezi insuku nje kulezi insuku zonke isimusi phakamani musani ukuyithambisa futhi engifunayo kunina nikwenze nani kodwa futhi nizithande ngoba abanye abantu uthola ukuthi banenkinga nabayeni babo bathi ngokuhlala nomyeni wakhe umuntu uthola ukuthi usephele nokunganaki usephele nokuthanda ngaze uma liyehla yini ngokuthi ahlale naye uthola ukuthi akasanakile nje umuntu useykhwaphuzela nje hayi bovuka ube musha uma ekhona nje njengoba kuzobo December nje vukani bantu besimame vukani ngempela nibe ngenyawo uthanga iphini ifa lakhe lishe linde ukuthi baba simama lesefile evalile uzodla nje iphini ifa lakhe ube right nawe usuqhumile kwintombi yakwenu wamuhle kanje wathandeka uthole nje umenyezela uthole ubona ukuthi umuntu kuthi akahambe mhlawumbe uthi ufisa ukubhashela ngoloko akahambeka lokho ehambe jika phambi komnyango ngoba yini akuvuma akushiye nawe usuqhumile wazakha uyintokazi yakwenu usuhleli nje uyamenyezela musani ukuyithambisa insuku ziphelile insuku njengoba bevala bonke abantu nje ngo-16 December ngo-15 December phakama mama phakama nje abakubuye nje ekuseni ngiyothenga iphini ifa lami ngiyothenga umshukulu wami omusha kuyawushaye nje ube umakhodo omusha uyeba nje ube umakhodo omusha uvuke ngempela bonke azasho nathi hayibo mama kwenze njani uthi naye akhona ukuthi nabone nje ukuthi washintsha okunye izinto wazi uzibuke ngathi mhlambe kwenzeka kanjani kanti cha nawe ngumama ngokubona ukuthi uhlala nobaba ugcina ungasanake izinto kanti ubaba ungathola ukuthi mhlambe kukhona vele ehashuzela kona lapha eceleni okuyikona okuyinaka kakhulu lokho sekuzokucindezela wena ugcina usubonakala njengomuntu ongekho right kanti uright ukuthi nje nawe ake uvuke nje uzinaki uvuke nje wenze ubaba amanzi ogeza umusele isixubho sakho uthi akaxubhe ubeke yonke into la ngoba kubalulekile ukuthi nathi sibuye sikhulume phela nani ngendlela yokuniyala singalo sinitshela ukuthi isebenza cha asiniyala bese siyanitshela ukuthi bese uyangenelela nawo uzofaka indawo yawo lapho kulo ndawo phakathi kunina ngiyacela ukuthi nina abantu besimame niphakame kakhulu nabo baba ababanakelela umama ngiyabonga makhosi amakhulu Thokoza.